Sanibonani nonke emakhaya. Umprofeti uXaba lo Dr. X, ngiyanibingelela nonke emaqhawe. Namhlanje kuyintokozo enkulu ngisekhaya kwa DJ Asiye la ngikhona. Ngithe angizobona nje ekhaya, nginyathele lapha azalwa khona. Kunezinto ezinhle ebezenza ehambisile ukuthi kuvuke umuzi. Funa umakoti. Ngiyabonga kakhulu. Nasi isimemezelo nje esibalulekile bakwethu. Nonke emaqhawe enisemakhaya, zamani ukuhlanganisa imindeni. Yikho lengishayayo, abahlanganisa abantu imindeni baye emsamo behlangene. Uma kuwukuthi unenkinga nomndeni, mhlampe zama ukuhlanganisa umndeni, uhluleke khona lokho ukwenzile. Onke amathonga kini ayokubona ukuthi uzama ukuhlanganisa umndeni. Abahlangana abantu nabafowabo, abahlangana abantu nabazali babo, benze izinto ningayi emsamo ningazwani, ningayishisi impepho nihlabe imbuzi, kodwa kukhona oneqhubu. Yibane munye njengoba nje namathonga emunye. Zamani ukuthi abantu bahlangane abantu. Manifuna inhlanhla egcekeni ekhaya, yibane munye. Zama onke amaqhawe, ngiyawayala ukuthi njengoba esemakhaya abazama ukudlula ey'ngxabanweni, bazama ukuhlanganisa imindeni. Abangavumi ukuhlangana, zama wena uhluleke uzamile ukuthi ufuna ukuhlanganisa umndeni. Ngithi-ke nonke amaholidi amahle. uNkulunkulu anibusise nonke emaqhawe ey'ndaweni zonke. Ningakhohlwa sibonane mhla ka-31 zikaDisemba uzohlukanisa unyaka. Ngo-3 ekuseni ngihambisa abantu empophomeni for 2025 ukuthi abantu bangene. Ngizobe ngilungise amafutha ukuthi ngizoligcobisa iy'nyawo, ngizoligcobisa izandla ukuthi 2025 owakho. Ngiyabonga ngikwa-DJ Asiye la engikhona ekhaya njengamanje. Nabazali bakhe omama ngapha bakhona namanje omama. Ngilapha ekhaya kwathi uma wakhe lo DJ Asiye. Ngikhona ekhaya bathi kusempondi lapha engikhona kwa DJ Asiya. Ngizobusa ikhaya nokuthi ngibone phela ekhaya. Ngijabule kakhulu nokwazi noma wakhe noma mkhulu wakhe abaseduze kwami namhlanje. Ngisekhaya njengamanje kwa DJ Asiya. uNkulunkulu anibuse nonke. Zamani nibe munye nemindeni emakhaya. Nithandane, nihlale phansi nibonisane. Zama ukulungisa ikhaya wehluleke khona uzamile. uNkulunkulu namathonga bayokubusa ngoba wawufuna ukuhlanganisa umndeni wakho. Ngiyabonga kakhulu. Nginomfowabo futhi ngapha okuyena okhona, umfowabo ka-DJ Asiye ekhaya la ngikhona. Maqhawe, uNkulunkulu anibusise nonke, ngiyanithanda kakhulu. Mama, ngiyabonga kakhulu mama. Ngiyabonga futhi ngiphinde ngiqhawule. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Angithi manje sifaka onke ama-channel. Ngibonga nendlu-ke yasemsamo. Uyayibona indlu ka-DJ Asiya. Nonke emaqhawe kumele nibe nalendlu njengoba niyibona nje yasemsamo. La kushiswa khona impepho la ekhaya. Yonke imizi kumele ukuthi ibe nalendlu. Amen. Ibalulekile indlu yokuhlangana. Kodwa abantu babehlangana, abahlangane kulezi inhliziyo bemunye enhliziyweni. Kungabikho abazongena kule yandlu bangene nembuzi kodwa inhliziyo yabo ayihlambulukile. Amen. Futhi umuntu oshisela abantu impepho kufuneka ukuthi athande bonke abantu ekhaya. Angabi nalo igqobo ngoba umuntu oshisa impepho uzokushisela kanjani ningazwani. Amen. Ake ukuze into ilunge bomama angithi kufuneka ukuthi lo oshisa impepho okuyena omdala noma obekiwe egcekeni ukuthi ushisa impepho kumele aphilele bonke abantu. Ahlambuluke ngoba uzokushisela kanjani impepho kanti unento ngaphakathi. Akazi ukukhona kahle ukushisa impepho. Yilokho engihlabe ikhwelo kwami ukuthi abantu abaphilelane emagcekeni. Iy'ngane zomuntu ayiphilelane. Ngabikho bakwenza umsebenzi uphuma omunye umalapha uyohleba nomunye. Hayi lento eyenziwayo angitholi kahle mina. Hayi angiyazi lento ayihambi kahle. Manje-ke lokho kudala ubutha ekhaya. Ngiyabonga kakhulu. Ngijabulele namhlanje ukubala ekhaya. Hayi kujabule thina baba, siyabonga. Nonke-ke emakhaya bye bye. Uyanithanda umprofeti. Amen. Thank you. Siyabonga boba.